Siyabonga bazalwane egameni likaJesu baba wethu baba uDludla. Awu, hey. Hayi, lokwasemini kuyabuya noma inini. Hayi. uNkulunkulu njalo. Haleluya. Injalo inkosi ukuyigcizelela indaba yayo ngesikhathi zonke. Owuqalile umsebenzi uzawufeza empilweni yami. Hallelujah. Hallelujah. UNkulunkulu wena wedwa. Similo sakho singesaphakade. Siyabonga baba ebusuku unguNkulunkulu omangalisayo. Baba wethu namandla onke izwi lakho liyaphila. Izwi lakho linamandla. Izwi lakho lahlukile. Izwi lakho lisha umzuzu nomzuzu. Nasebusuku uNkulunkulu wethu ongcwele siyasondela etafuleni lakho elingcwele. Baba wethu omuhle hlangana nathi. uNkulunkulu ophakeme izwi lakho lehle limbethwa malanga bomlilo siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele siyabonga mafunga angajiki siyabonga ndoda yempi siyabonga baba ebusuku fihla umkhonzi wakho thula inhliziyo yakhe ebusuku silalele siyathoba ngoJesu inkosi yethu amen. We glorify your holy name. Ngazo zonke izinsuku, yebo zonke, yebo zonke izinsuku, sonibonga. Makhelwane wokugcina, makhelwane. Sakusubekezela nje sihlabelele okugcina mase siyolala. Khangingeze, khangingeze, khangingeze. Olibonga. Kakhulu phakathi kwethu. Oh Jesus. Yes, Lord. Akukho okunye esingabuye si-ede ngokwethu kulokho inkosi esikhulumile. Inhliziyo yami iyathoba kakhulu. Ingakho nje kugcwele umhlabelelo kuphela nendumiso kaSomandla. Lithi phela izwi wathi ku Sirayeli mayisewelile kwaqubuka ingoma kuMiriam ebona into eyenzeka emva kwakhe. Lithi wahuba ihubo wathi ihashi nenkolo yakhe usolwandle. Yabona izinto ezikhulunywa uNkulunkulu kokuthi kuphela siyibambe sihambe siyozenza akusekho, ngoba ukunqoba kwethu kukulokho inkosi ikhulumileyo. Siyophunyuka masiyibambile lapho, ngoba kusho ukuthi kuloyo kule season umoya engcwele usivalele ikhona lokuthi sifinyelele kuye noma ingayiphi indlela. Akafuni siphume eceleni, akafuni ukuthi iphunze into abeseyibekile kuthina. Haleluya, glory to God. Angizokushumayela bazalwane, ukufunda nje izwi likaNkulunkulu. Sisamukela isibusiso endodeni endala, sihambe siyophumula. Awu, amen. Mhlambe asivulela amaRoma chapter 8. Thank you, Jesus. Romans chapter 8. My God. Impilo umoya engcwele aseyichazile le ntaba inamathele kakhulu ekuthenini liyaphilwa ivangeli ngaphezulu kuba silikhuluma. Ikhona ibandla likaKristu, ivangeli liyaphilwa ngaphezulu kuba senze njani? Silikhuluma, ngoba ekulikhulumeni sekubaningi kakhulu, kodwa ozophumelela kulo ilo oyoba nenhlanhla okulenza izwi aselizwile, ngoba ngesikhathi ulenza, glory to God, liyaphumelela icebo likaNkulunkulu ngawe. Ngesikhathi ulenza izwi elehlile lakhulunywa lapho sukhona, umoya engcwele akuphushe okanye nibambane naye ngezandla akukhalise inyembezi, kodwa uma uye waphumelela ekulenzeni akuzokusunqobile. Haleluya bazalwane, isikhathi esiphila kusona isikhathi sesensuku zokugcina lapho ukukhuluma kuningi kakhulu, kuyingcosana ukulenza ivangeli. Kanti mhla sihlangana ezulwini kuyobe kuhlangana abantu abenzi bezwi likaNkulunkulu. Likhona ibandla likaKristu. Amen. Ezulwini kuyofika abantu abazolizwa, kodwa masebezwile baphume balenze, baphume baliphile. Amen. Libe yibo bangene kulona nalo lingene kubona, ngoba uJesu uma umamukela, izwi lenkosi lisho njalo, uyehla ahlale kuwe, ahlale nawe. Therefore uma esehleli kusho ukuthi kuzobonakala ukuthi uma ekhuluma into ayikhulumayo iphumelele ngawe ekuyenzeni wena, ngesikhathi uyenza iyaphumelela. Awu, haleluya. Kanti ngesikhathi futhi ulenza izwi, glory to God, ngesikhathi ulenza. Lakha ilayer empilweni yakho yokuthi ibe imagnet yokuthi umoya engcwele uma isikhathi sesifanele ukuba alihlwithe ibandla, nawe ufumaneke ungokulungele, ngoba ubumenzi wezwi rather than ukuba umlaleli walo kodwa liphume lingenzekanga. Haleluya, haleluya. Ngizocela ke mhlawumbe, bazalwane, sifunde nje uchapter 8 engifisa ukuwufunda. Usiqale verse 31 ngoba kunento yethu ekhona egameni lika Jesu. Glory to God. Yes, uchapter 8 verse 31. Khabazela mfethu, mhlambe ngoba wena useduze kwe mic, uzofundela usuka nje ku verse 31 ku chapter 8. Verse 31, isihloko sithi umuntu uqoba ngaye uJesu. Eyodwa nje iphelele ukuthi umuntu unqoba ngobani, bazalwane? Impilo yethu uma siphile emhlabeni, impela ukunqoba kwethu akukho ezikhwepheni zethu. Haleluya. Akukho emandleni ethu, akukho ekwenzeni kwethu. Mahlala phansi bese khona uzofunda kahle nje. Akukho kithi, kodwa kukubani, bazalwane? Kungaye. Uma kungaye, kusho ukuthi thina siphuma discharge ukuthi senze noma yini, silindele ukuphelelisa kwakhe maqondana nokunqoba. Yes. Verse 31. Sesiyakuthini ngalokho na? Uma uNkulunkulu emi ngakithi, kubani ongamelana nathi na? Yes. Uma uNkulunkulu emi ngakithi, kusoba ubani ongamelana nathi? Lelo zwi lilodwa liveza isiqiniseko kulabo abakuKristu Jesu ukuthi bona mase bekuyena ayikho into engamelana nabo. Come what may, basendaweni eright yokuba ngabanqobi ngoba bakuKristu Jesu. Yena ongayigodlanga eyakhe indodana, kepha wayinikela ngenxa yethu sonke. Awuqale ku-31 futhi ngizwe. Verse 31. Sesiyakuthini ngalokho na? Yini esingayisho, yini esingayenza? Uma uNkulunkulu emi ngakithi, kubani ongamelana nathi na? Ubani ongamelana nathi? Kusho ukuthi leyo nto iyacaca ukuthi kunezimpi nezinto nama-forces akhona afuna ukuqeda ngawe, kodwa zimi ngenxa kaKristu Jesu. Zimi ngenxa kaKristu Jesu. Verse 32. Yes. Yena ongayigodlanga eyakhe indodana, Sinqoba ngale ndodana engagodlwanga kaNkulunkulu Baba, ya. Kepha wayinikela ngenxa yethu sonke, kungabe kanjani ukuba angasiphi konke kanye nayo na? Uma-ke uJesu wanikelwa ngenxa yethu, bazalwane, yini ke engama neha? Oh, haleluya! Nengakwazi ukusinqoba ngoba sinoJesu. Uma sinoJesu ke, ayikho futhi enye into engaphezu kwakhe engaba namandla phezu kwethu, ngoba ukunqoba kwethu kwapheleliswa kuye. Ukubamba yena, sibamba ukunqoba okupheleleyo. Ukubamba yena, sibamba ukwahlulwa okupheleleyo. Oh, haleluya! Amandla okunqoba kwethu kunoma yini aphelele kuJesu, aphelele kuJesu. Oh, haleluya! Nkosi yakuthini? Ubani uma uNkulunkulu emi ngakithi? Umi ngakithi ngobani? Ngesimamukele uJesu Kristu. Verse 33. Yes. Ngubani ozakumangalela abakhethiweyo bakaNkulunkulu na? Yebo. uNkulunkulu ungolungisisayo. Akekho ngama, bazalwane, simangizwe. Yabona mhlawumbe mama uchapter yena uchapter lo uverse 1 wakhona angithi uthena kanjalo akusekho ukulahlwa kwabo uKristu Jesu. Angifike washo kanjalo. Ukuthi impilo yethu thina bazalwane njengoba sesingabazalwane sesingamakholwa nje ayikho into engale engakwazi ukunamathela nokwazi ukusahlula nokwazi ukusinqoba uma siqonda kahle ukuthi kuyini ukuba kuKristu Jesu. Uma sililwela ulwazi silusebenzise silu-aplaye ngendlela okuyiyona yona nokuthi ekumamukeleni bekwenzekani kahle kahle. Ingakho kuzotholakala laphayana uJesu, haleluya, izwi uPaul mayekhuluma ethi-ke uma uNkulunkulu engakithi ngoba uqonda kahle ukuthi sasifundile ngenhla. Jesus. Ukuthi kithi akusekho ukulahlwa. Uma kungekho ukulahlwa nokwahlulwa akusekho. Size moya. Ikhona ibandla likaKristu. Ukwamukela uKristu Jesu usuke uqedile. Uma ungeke uyifumane ezulwini kuyobe kungekhona ukwahluleka kwalokho wake wakwamukela usesemhlabeni ukwamukela uKristu Jesu. Kodwa kuyobe kuyizindlela ongayifezanga ephila kuwe ngaphakathi. Kuyobe kuwukuba awumlalelanga yini ke, ngoba njengoba wamamukela nje wamamukela. Oh, amen. Ikhona abazalwane wamukela wenze njani bazalwane? Ingakho uma umuntu engaphuma la endlini bazalwane sekhona isikhathi eside asishiye iminyaka mhla ebuya. Oh, haleluya. Simbiza ngokuthi uyazibuyisela eNkosini. Asisho ukuthi ukhetha uJesu. Ngoba ukumamukela uJesu kuba kanye. Uma ke kube kanye mase kuba uhambo lomuntu. Ikhona nje? Uhambo lomuntu ke luyadedemana ukuthi ke manje uyamphilela yini uKristu ke ephile emhlabeni eqhubeka. Kodwa ukumamukela kuba kanye. Haleluya. Akukaningi kunjani bazalwane kubona. Uma umamukele wadlala endleleni akangaba umhlobo wakho. Okay, it's up to you. Awukwazanga ukumgcina engumhlobo wakho. Kodwa bazovela abanye abamamukele bathi ihamba naye usuku nosuku. Haleluya. Mase beba nesibindi ezwini likaNkulunkulu elithi uma engakithi ubani ongamelana nathi. Glory to God. Phela lento ivela ngokusobala uma kubalwa abantu okuthiwa bangamaKristu emhlabeni. Kushiwo abantu abalazi udaba ngoJesu abake bahlangana naye ke bahlale emasontweni abo. Oh, haleluya. Abangakufeza ukuhambisana noJesu empilweni yabo. Alright, asam. Verse 34. 34. Ngubani olahlayo na? uKristu Jesu owafayo. Yebo, impela owavuswa kwabafileyo. Ongakwesokunene sikaNkulunkulu nguyena osinxuselayo. Ngubani ozakuhlukanisa nothando lukaKristu na? Nansi lento ke futhi ekhona yokuthi yini ubani intoni engasahlukanisa nothando lukaKristu na? Noma ukuhlupheka noma ukubandezeka kungaba ukuhlupheka kungakwazi yini ukusahlukanisa nalento engaka esiyizwayo yokuthandwa amazulu na noma ukusingelwa noma indlala ukuhlupheka ngakwenza ukuthi sahlukanise nothando bazalwane noma ukuhambaze noma ingozi noma inkemba na. Oh, all right, ake sime kancane. Ke sinamulele ukuthi yini engama ifika ibe. Ongahlukanisa nothando lukaNkulunkulu. Ngoba ekumamukeleni uJesu sivumela ukuphila kwethu konke. Ekumamukeleni uJesu sifumane ukunqoba kwethu konke kuphelele kuye nxa siphila ngezimiso zakhe. Hallelujah. Mase lithi izwi ke ubani ongasahlukanisa nothando lukabantu bazalwane la uma lithi ngubani engathi kuzoqhamuka kukhulunywe ngabantu kanti uma ubheka ngezansi kukhulunywa ngezimo zempilo. Haleluya, haleluya. Ikhona bazala, ikhona ibandla likaKristu. Lento ithini? Lento ithi inhlupho uma iza ayizi kuwe, iqhamukela ngokwayo. Haleluya. Izoqhamuka mhlawumbe ifika ngomuntu. Ngiyakhuluma bazalwane, ikhona bazalwane. Kodwa uNkulunkulu uthi ke kuwe ayithi inhlupheko efike ngomuntu uyibona ukuthi ize ngaye umuntu uze umazi, kodwa wena dlula umuntu udile nento elethwe isitha eyiphathise lo muntu mwelwe sithi. Dila nesimo noma besingeza ngomuntu, kodwa wena xabana naleya nto afika naye, I mean afika nayo, kunokuxabana naye, ngoba yena uyasetshenziswa ukuletha leya nto engakwahlukanisa noNkulunkulu. Yingakho kubalwa yona kodwa ibe ize ngaye, yena aphume discharge. Ushumayeli, ngiyakhuluma. Amen. Ngiyakhuluma. Haleluya. Umuntu uza nenhlupheko, ufike uyibeka phambi kwakho. Ah, isali kunamathele. Angithi bazalwane, uma inhlupheko isikunamathele, yena asuke yaba kude ngoba ubeyimessenger nje kuphela yokuletha inhlupheko. Ngesikhathi ke wena ubambelele kuyena efike nenhlupheko, into ezoququda inhlupheko kushiye naye nayo, I mean to say yena engasekho njengesithunywa senhlupheko, ngoba makuthunyiwe kuthiwa ngoshiyele ngizofike ngibe ngengidlule ngapho, wena usala ubambelele kubani? Umuntu ofike nenhlupheko ungakwazi ukudila nayo ngoba uthi umuntu. Ingakho leyizwi lifike kube ngathi umuntu, lithi ubani. Amen. Ngoba lichaza ukuthi ukufika kwesimo kuwo mhlambe sizofika ngomuntu, kodwa kahle kahle akusona esakhe, kodwa size sona ngokwaso. Thank you, Lord. Amen. Hallelujah. Ngiyakufisa ukuyichaza lento inkosi eyibeke ngayo enhliziyweni yami. Izaga 14 verse 29. Nawe lwakho lusheleni uThixo. UThixo akakhona. Empilo yami. Empilo yami. Okay, nathi inhlupheko asifunde ukuthi ake silinganise ngale. Yes, inhlupheko, chapter 14 Izaga, uverse 29. Verse 29. Yeah. Owephuza ukuthukuthela unokuqonda okuningi, kepha isififane siyaphakamisa ubuwula. Oh, okay. Awuphinde loo nto la. Isakho 14 verse 29. Yeah. Owephuza ukuthukuthela unokuqonda okuningi. Nangumuntu ulethelwa intukuthelo. Nangumuntu ulethelwa lento eyinhlupho yokuthi akaphile entukuthelweni nje. Anger. Life of anger. Kepha isififane siyaphakamisa ubuwula. Lithi anokuqonda, owephuza ukuthukuthela unokuqonda kunjani okukhulu akithi. Mase lithi ini? Isififane. Sinani? Siyaphakamisa ubuwula. Siyakuphakamisa ubuwula. Lithi le version lena ithi kepha lowo othukuthela ngokushesha uphakamisa ubuwula. Oh, isififane kusho ukuthi liyachaza izwi umuntu onjani oshesha ukwenze njani, ubizwa ngesififane izwi lenkosi. Asambelile. Yini engangahlukanisa nothando lukaKristu? Uma nginikezelwa impilo yokuthi ngibe ofifayo nomuntu othukuthela heli. Awu, amen. Lapho ke lapho engiyakhona. Glory to God. Phela intukuthela ifike nje ihambela nje idansela masiyangena. Ifika ngaye, haleluya, umzalwane angithi. Glory to God. Ifika ngaye umfowenu angithi. Ifika ngaye mase iyavuswa. Alright. Mayisivusiwe empilweni yakho, kube ukuthi ivusela ukuthi ihlale njalo icindezela ngithi. Uma ke umuntu ongayiboni impi efike nomuntu kodwa ubambelele kumuntu, uzolwa nomuntu kodwa uyeke into elethwe ukuthi izokuqhobozela. Ekukhona ngikhuluma ngani? Ngiyabonga Jesu. Haleluya. Ukhona bazalwane? Ukhona umzwayo? Ukhona umoya engcwele esokhuluma nawo? Zohlala khona manje bazalwane. Wena ngilekelele nje, ungilalele egameni likaJesu. Iyalethwa lento, ilethwa egameni lokuthi izokufahlaza, izokulimaza, izokubeka kabi, izokumisa kabi, kodwa iza ngomuntu. Amen. Haleluya. Yini ke ekusizayo wena? Usizakala ekuthenini ubambe izwi likaNkulunkulu. Yes, kuwona ama-Romans chapter 8 verse 35 othi-ke ubani ongasahlukanisa nothando lukaNkulunkulu na? Ngabe ukuhlupheka? Ngabe ukubandezeleka? Ngabe ukuzingelwa noma indlala noma ukuhambaze noma ingozi noma inkemba? Awu, amen. Haleluya. Funda mfowethu u-37. Verse 37. Kepha kukho konke lokho, kuyo yonke lento, siyanqoba nokunqoba ngowasithandayo. Oh, inamandla ke le yokuthi kungalethwa noma yini, kodwa engikwaziyo. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Kukho konke lokho siyanqoba nokunqoba ngayo wasithandayo. Haleluya. Glory to Jesus. Uzwe sesibula kancane sithi angikhathazeki. Ngiyiswa. Ngcwele. Awungiphethe. Wevangeli. Amen. Sibe nofakazi. Hallelujah. Sithi noma ngehlushwa. Noma ngithelelwa. Oh, akuvele kuvuka amandla ukuhamba. Ngoba inhliziyo isiyazi ukuthi okay ayikho into engangahlukanisa nothando lakho. Oh, haleluya. Singabalwa zonke ingabekwa zonke kepha kukho konke lokho siyanqoba nokunqoba ngoba sithandayo. Hawu amen bazalwane kungabekwa noma yini empilweni kodwa sizoyinqoba. Awukhona bazalwane kungalethwa noma yini uSathane ayibeke phambi kwethu ibe umgoqo. Amen bazalwane ibe umgodi kodwa sinezwi elithi siyanqoba nokunqoba ngayo wasithandayo. Hallelujah. Ngayo wasithandayo. Yes, Lord. Sinqoba ngokunqoba ngayo wasithandayo. Oh, hallelujah. Sizwakala sesibuka sithi usukukhathazeka enkosini lapho uthando eluvela usukukhala usukukhala ebheka uJesu lapho uthando luvela inkonzo eyofika ifuneka kuqala uma ufika ezulwini eyokuthi uyibambe kanjani sewukhona ngoba ukunqoba kwakho usuku nosuku ikhona kukhamtayo phambi kwamehlo kaNkulunkulu ukuthi lo mhla yafika i-reward yakhe iyokuma ngento yenze ehlelwa izimo wanqoba. Amen bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. Baba ukunqoba kuveza isithelo esikumzalwane. Ukunqoba kuveza ukuthi umzalwane usekhule kangakanani. Ukunqoba kuveza ukuthi sewumdala kangakanani endlini yenkosi. Ukunqoba kuveza ukuthi umudle kakhulu kangakanani uKristu kunesimo obhekene naso. Ukunqoba kusho ukuthi wena unamandla kunezinto uSathane akuphonsela zona athi zidle wena uzidli ngoba unamandla okunqoba. Haleluya. Khona bazalwane ukunqoba ikhona okumveza umzalwane ukuthi yinkakha le akuyona ingane endlini yenkosi ngoba endlini yenkosi iminyaka ingaba mningi kodwa kube ukuthi umuntu ungumntwana uma kuziwa ezimisweni zenkosi kodwa ukunqoba kwakho ikhona okuvezayo ukuthi inkakha le. Amen. Oh haleluya. Ikhona abazalwane. Ikhona ibandla likaKristu. Ikhona ibandla likaKristu. Kukho konke lokho siyanqoba nokunqoba ngowasithandayo. Yini na? Lento lena iwumongo yokukholwa komuntu ngoba inkambo yami angeke ibonakale kwenye into ngaphandle kwalento engiyiyona usuku nosuku. Uma usuku nosuku lwami lungahambisani nokunqoba engikunikeziwe, ngiyayigeja indaba kaKristu. Haleluya. Ikhona abafuna? Ikhona abafuna? Isithelo sikaMoya oNgcwele sincike kakhulu ekunqobeni usuku nosuku. Oh, amen. Izulu liyasabela. Glory to God. Ukunqoba kwethu bazalwane kuveza iziqhamu, kuveza izithelo zikaMoya kithi. Amen. Ukunqoba kwethu ikhona okumvezayo ukuthi who am I in the kingdom of the Lord. Ngikubani embusweni kaNkulunkulu kumi ngokunqoba izimpi engihlangana nazo. Uma zona zingishaya, kusho ukuthi lolu hambo lwami phambi kwamehlo kaNkulunkulu kusamele lulungiswe. Isithelo sikamoya asiphelele. Hallelujah. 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 Oh, amen bazalwane. Sithelo sikamoya. Hallelujah. Glory to God. Sekuhlala phansi asifunde kokugcina. Khona Verse chapter 38. 5. Ngihambele mfethu uye ku chapter 5 ongabonisi. Uthi ke chapter 5. Verse 1. Ngakho lokho sesilungisisiwe ngokukholwa. Yeah. Sinokuthula kuNkulunkulu ngeNkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Bazalwane. Silungisiswe ngokholo. Sinani sinokuthula. uNkulunkulu ngenkosi yethu bani uJesu Kristu. Amen. Silungisiswe ngani bazalwane? Sinani sinokuthula. Uma wahlale kulokhu kuthula okuthiwa sikukho, ukunqoba kuwukudla kwakho kwamihla ngemihla. Uma wazibandakanya nokuhlala kuKristu Jesu okuthiwa kuye sinokuthula, ayikho into ezokunqoba empilweni. Amen. Ayikho into ezomelana nawe empilweni. Ayikho into engakwahlula empilweni. Yini na womelele kulokhu kuthula okukuKristu Jesu. Amen. Ithi yaphakama impilo yokuthi awu nawe ungaba nawo amandla okuyinqoba lento ngendlela thile, kodwa ubuye ukhumbule ukuthi unqoba ngaye. Haleluya. Ohleli kuyena ngokuthula. Make wabambelela ekuthuleni kwakhe, iziphi zona zithi lo muntu singamfumanaphi ngoba usekuthuleni kwaKristu Jesu. Hayi, angazi noma uyangezwa yini na. Haleluya. Haleluya. Uma uvaleleke ekuthuleni kwaKristu Jesu, ayikho into engaqhamuka ibe umanqoba wakho, kodwa wena uzoba umnqobi wayo ngoba uvalelwe ekuthuleni kwaKristu Jesu. Uyizulu. Haleluya. Haleluya. Impilo yokuthula imvamise yenqoba. Amen. La kuyamsebenzela uMoses ngelinye ilanga. Lithi iBhayibheli uKora neqembu lakhe ayesemi nalo babethi hey ubekwe ubani ukuthi abe umholi wethu na, ngathi singakwazi ukuyenza lento. Oh, amen. Indoda kaNkulunkulu yaphendukela uNkulunkulu wayo, wathi uNkulunkulu uma ngabe wawuwena akwenze ummangaliso kulaba abakhuluma kabi ngami. Lithi iBhayibheli wathi uma Nkosi kungenzeka ukuthi lento iqinise abayikhulumayo iyiqiniso, umhlabathi awume phansi kwabo, kodwa uma bekhuluma amanga awuvuleki ubagwinye. Lithi iBhayibheli bengakaqedi wavuleka wabadla. Yini na? Umuntu osekuthuleni elwa nesitha sakhe, kodwa eyivalele ekuthuleni. Hey, zivalele ekuthuleni kwaKristu ukuze izimpi noma ziyeza kodwa uzishaya ngokuthula. Haleluya, haleluya. Lalela bazalwane, yabona basumzalwane, ifunde lento, ifunde lento yokuthi ukhulume kanye ungakhulumi kabili. Haleluya. Amen. Uma into uyibona ukuthi ize ukuzohlwitha amandla enkosi enhlizweni yakho, ikhulume kanye mafethu leyo. Mase uMoya oNgcwele uzoqhubeka ukuthi yena uyibeka kuphi. Ngoba the time wena ukhuluma ulokhu unyenyela uphuma esibayeni sokuthula. Ngesikhathi kuphela uphuma esibayeni sokuthula, oh uphuma ogangeni lwakho. Ngesikhathi uphuma ogangeni lwakho, usho ukuthi leyo bhathi ekasimakade sekweyakho. Ngesikhathi isingeyakho, akasakwazi ukulwela yona ngoba naye uselinde wena ukuthi uyinqobe ngokwakho. Kodwa uma ulwa usekuthuleni, uzoba kuzoqhuba izwi, awu amen, elithi noma yini, haleluya, kodwa mina ngiyanqoba ngoba kunezinto engalungi egameni lokuthi ukuthula umuntu akanakho. Uthandaza ukuthi uyingcwele lakho. Oh, amen. Ibanani iba nokuthula, ibanani ntaka baba, ube nje ube nokuthula. Empini ube nani ntaka baba. Ah, uma impi yakho usakwazi ukuyikhuluma phakathi kwabantu, kusho ukuthi leyo mpi ukuthula kwakho nayo kuncinci kakhulu. Mhla unokuthula nempi, uyoyibika emthandazweni kakhulu kunokuba uyibike kubantu. Ukhona wazala? Uyoyitshela, uyothi mase uyihlambulukile uthi ngiqedile ngayo. Ngoba uyikhulume kwi-platform e-right enhlambuluko. Khona bazala, uma lento yokuthula seyiwena, usumnqobi uKristu Jesu, asikho isimo oyothi sewukhulume ngaso phambi kaNkulunkulu uphinde futhi wena usithathe uthi uzosisebenza ngokwakho. Ngoba wena ngesikhathi ukhuluma nenkosi ngalento, ubuzifihle ekuthuleni kwayo, wathi inkosi take over ngilwena. Ikhona ibandla likaKristu. Isikhathi wena uyitatulula futhi uthi le nto ayilungi ngani, le nto ayenzeki ngani, wakwenze njani kumina, kwasha kwacima kwavela amalangabi. Ingalesi sikhathi futhi wena uyimonyula ekuthuleni kwakhe, mase naye athi uyoze ubuyele ekuthuleni kwakho. Ukuze kufezeke izwi kuye lokuthi unqoba ngami, ngoba asinqobi kwaKristu Jesu singekho endaweni efanele okuwukuthi ufe. Oh, haleluya, haleluya, nikhona? Lalela phela bazalwane, u-Akhani wenza into kwa-Israyeli engenziwa, wathatha izithixo wayifihla ebe ethe uNkulunkulu ayingafihli. Ngesikhathi eyithathile lezi zinto eyifihlile etendeni lakhe, impi kaSomandla yanqotshwa. Haleluya. Okuwukuthi waletha isiyaluyalu kwikhempu kaSomandla, waletha isiyaluyalu endlini yenkosi, maqede impi kaNkulunkulu yanqotshwa. Lithi iBhayibheli bathi bayaphuma baya e-Ayi bayokulwa, bafike bashawa amadoda ambalwa kunawo, bafa abaningi babo. Oh, amen. Ngenxa yokuthi udale isiyaluyalu kwikhempu, abangaba nokuthula. Likhona ibandla likaKristu. Kodwa mhla ezidalulile wasiveza abantu ukuthi yimi engilethe ingxoxo, kwaphuma ukuthula kwikhempu kaSomandla. Lithi iBhayibheli bathi masebebuyela ukuyolwa ne-Ayi, wathi uNkulunkulu hhayi, hambani namhlanje nizobanqoba. Khona engenqobeke ngamandla akho efuna wena ukuthi ube sekuthuleni kwakho. Glory to God. Efuna ube kumntaka baba. Mawusekuthuleni kwakhe uyomemeza uJehova ngesimo sakhe amnandi. Uyomemeza uNkulunkulu ngesimo sakho akunake. Oh haleluya. Uyomemeza uSomandla ngesimo sakho akunake. Ngoba usekuthuleni kwakhe, lento yongabi sekuthuleni kwakhe izokwenza ukuthi uNkulunkulu uma umemeza isimo sime sinjengoba sinjalo. Iminyaka ilandelana mntakababa, ukuthula kukho kuwe, kanti nawe ithi umtshela ubumlinde endaweni efanele yokuthula. Oh haleluya, ubumlinde endaweni efanele bazalwane yokuthula, ukuze abe wokunqobelayo, abe wokwenzela lento efunayo. Haleluya. Umlindile khona kodwa unomsindo, umlindile kodwa uyabalisa, umlindile kodwa uthi kanti kumina kwakwenze njani lo shemntaka baba, ngeke kwenzeke. Uyolinda kuze kuthi ko. Amen. Yobe yinto eyodwa nje. Hallelujah. Yoba yinto enjani? Yinto eyodwa nje. Oh, amen. Hallelujah. Kuphinde baphinde futhi lokho nango-2017 imipenda ufakaza phakathi kwenu ngaleyo nto. Bangukuthula usonto seduze. Masiyabika kuyena. Awu awu. Bangukuthula usondeza kuphi mntaka baba? Asewenze njani ungathuli ubike kuyena. Ukhona ukukhuluma naye. Bangukuthula ukusondeza eduze masiyayibikela inkosi. Oh hallelujah. Izulu yesabela. Oh hallelujah. Bangukuthula. Ukusondeze kuwe. Bathi uyayibikela inkosi. Oh, amen bazalwane. Baba ini mntaka baba. Basuyayibikela inkosi. Yabona uma unokuthula uyibikela inkosi ushintsha nomuntu obo obungazi ukuthi uyokashintsha. Amen. Uma ubamba ukuthula kufa abantu egameni lokuthi wena uyathula. Athi uNkulunkulu mina ngokulwela angigcine phansi abeke phansi underground impela nje kuthiwa akekho impela nje. Ulinde ekuthuleni. uNkulunkulu wayithatha impi wakugcobela yona. Oh, amen bazalwane. Haleluya. Uma ungenakho ukuthula kukaKristu Jesu, indaba yokunqotshelwa wuye ayikho. Ngoba wena uyayilwela ngokwakho. Kanti uSomandla mayemlwela wena mane ekuthuleni kwakho. Mane ekuthuleni kwakho. Oh, amen. Nkosi mayilwela mana ngukwela mntaka baba. Jesus. Iba nokuthula kuNkulunkulu wakho. Mana kuKristu Jesu ube nokuthula. Kukhona izimpi ezoshayeka egameni lokuthi uyaqala ulolwa izimpi ngokuthi uthule. Oh amen. Hallelujah. Angisho ukuthula emlonyeni ngisho ukuthula kwenhliziyo. Zithi zikunetha kodwa inhliziyo yona ithule. Zithi zikushaya zona kodwa inhliziyo ibinjani yona? Hayi ukuthi udedela izinto zikunethe nje kusende kodwa nje nawe wenza lento uncike ekuthuleni kwenkosi. Uthi baba ngiyindawo kuzoze kwenzeke icebo lakho ngami. Hallelujah. Glory to Jesus. Yabona umuntu onokuthula mntaka baba ngeke umenze lutho. Umuntu onokuthula uyena muntu okuvuleka iminyango evalekileyo. Ngoba uvela ethulele aphike ngokuthi ibulldozer yami izongenzeka. Umuntu okuthula ugqashuka amaketanga eminyaka bethi abantu bebophekile kodwa yena athi mina ngiyaqashula. Umuntu okuthula. Umuntu wani bazalwane? Umuntu okuthula. Umuntu okuthula. Glory to God. Umuntu wani bazalwane? Usadinga nje ukuthula ukuthi wena impilo yakho uyithome impumelelo yakho uyithome ekuthenini ufuna ukuhlabekisa ikhaya lakababa wakho ongakondlanga. Ufuna ukuthola umsebenzi ubakhombise kahle ukuthi wakushiya noma wakho nje wena kusuphumelele usuyamnaka kahle uma wakho noma yena engakunakanga. Ngikulinganisele. Siyaqeda bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Wenza izinto awukho ekuthuleni kwakhe uSomandla usempini yonke into oyenzayo uyafuzula uyafudula uthi bayobe bengibone ngizophumelela ngizongena webayo webabo yimi nabo into engizoyenza ekhaya bazobona umhlolo ukuthi nami sekwenzekile noma bangishiya ngimncane kodwa uNkulunkulu usengabela halo awuli kwahle awukho ekuthuleni kwakhe yazi lento nayakho ingafeyila kwayona lento yenza. Amen. Amen. Lord. Hallelujah. Hallelujah. Yiba sekuthuleni kwenkosi. Ukuze uzonqotshelwa nokunqotshelwa.